Sanibonani guys, igama unqobeleni besala mazwela kwababa ngomhla ka-31 July. Hhayi-ke guys, uZwelakhe ugcine-ke wavulile-ke ama-DNA test results, wathola ngempela ukuthi-ke akazalwa ukhetho wakhe Mkhize. Ukhale wayibhonqa phansi guys, ekhumbula amazwi wayo, wakhuluma ngesikhathi-ke elaphaya ethuneni lakhetho wakhe, esho ukuthi yena owakaMkhize kumnyama kubovu, etshela naye ukhetho wakhe ukuthi uyohlezi ewuyise wakhe, kanti naye uZwelakhe uyohlezi eyindodana kuyena. Konke lokhu kwenzeka nje guys, uyayibhonqa phansi ubhuti, uyakhalami inyembezi, ukhihliza ngisho amagwebu. Sesuka lapho-ke ubhuti-ke wakhe uMambukazi naye besamile embuzweni wakhe ukuthi hayibo dadewethu, ubani ubaba kaZwelakhe? Hhayi-ke umane waqhubeka-ke uMambukazi wathukuthela, esho ukuthi umthetho wakho wangifunani wena? Sonke isikhathi uma ufuna ukunama unama ngami, ulokhu ukhuluma igama lami kabi ngaso sonke isikhathi. Esho-ke uba ngizwe ukuthi akusimina ofuna ukwazi, uZwelakhe. Wabuza-ke futhi ukuthi ngabe uZwelakhe ubaba wakhe uwomunye wamaklayenti akho yini? Hawu Mambukazi wanyanya even more, wathi umthetho wakho uthini kumina? uZwelakhe ubaba wakhe ukhetho wakhe? Wathi nesiqiniseko salokho? Wathi uzoyeka nini ukungithuka wena vele? Wathi cha, ngifuna ukwazi phela, ngifuna ukwazi phela. Wathi masisuwazi ebese wenzani? Angithi ngiyakutshela ngithi mina uZwelakhe ubaba wakhe ukhetho wakhe. Wathi hhayi kulungile-ke dadewethu uma usho njalo. Wathi-ke ngisukume ngihambe ngiyele kwaNomvula. Wathi akukho la uyakhona, angithi ubhizi njalo uma ufuna ukuphuma uyokhuluma kwabanye amagama emizi yabantu, ufuna nje ukuthi kube lami igama elihamba phambili, nala uyakhona ungihleba futhi uyosho ukuthi mina angimazi uyise womntwana wami. Angithi athi lalela, angikho mina lapho, into ebengiyizele ukuzothola impendulo kaZwelakhe, ngoba wena-ke kawufuna ukungitshela, sala kanjalo. Nangampela-ke guys, wahamba ubangizwe wamshiya eqhaqhazela uvalo uMambukazi. Ngakusasa-ke guys, uMambukazi akavaza ukuthi-ke qotha ubuthongo bangayizolo. Kwafika isisebenzi sakhe-ke sithi simlethele phela itiye, hhayi samfica impela engathi uvuvukela amehlo, kuyacaca bha ukuthi akalalanga. Uyasho-ke ugogo lo osebenzayo ukuthi heyi ma, bengikuzwa izolo uthandaze ubusuku bonke kwaze kwahlisa golokoqo, kodwa uke wabuthi gqotha ubuthongo, amane ayithulele nje. Athi ukudla engikulethile izolo awukudlanga, ne-breakfast bengicela nje ukuthi ulidle. Athi angikufuni ukudla. Athi ngampela ma kanti yini udle kangaka, kwenzakalani? Ngingafuni uMambukazi ukuthi akhulume. Uthe ehambile-ke ugogo-ke, sephumile endlini waqhubeka wathandaza-ke uMambukazi, esho ukuthi ingane yakhe ufisa engathi ivikeleke la ikhona, esho ukuthi-ke ubaba uNkulunkulu akayibambe ngesandla, ayizungeze ngasemva nangaphambili. Kubonakala nje ukuthi i-girl uNembeza uyamudla kancane kancane, hhayi udlala ngayo uNembeza. Bengayitsheli nakancane ukuthi uZwelakhe uyeke athole ukuthi ngampela akazalwa laphaya akakhabazela. Guys, akupheli-ke lapho. Umfanyana-ke lo kuthiwa uMusa, emva kokuthi-ke bexabane benoZwelakhe, ugijimile wayo emzini kaDumsane, wayobika khona ukuthi hhayi bo, sengizohlala ekhaya impela mina noZwelakhe silwile, waze wangishaya ngesibhakela ebusweni. Ujabule waba nethambo lokugiya-ke uDumsane ngoba vele benoZwelakhe abazwani. Usho kahle ukuthi wenzeni? Angikaze mina nasendulo ngizwe kuthiwa iy'ngane zandawonye y'bekana isandla. uZwelakhe ungenelwe yini vele? Kade ngambona lo mfana ukuthi khona inkinga naye. Hawu mina angikaze ngishaya ukhetho wakhe nakanye. Uthathaphi into embi kangaka, uyithathaphi? Yazi lo mfana akwenziwa nje kaMkhize, akwenziwa, kodwa ungakhathazeki mfana wami, uze kahle wenza la, wenze kahle ukuthi uze la. Yabona-ke mina namhlanje ngizoyilungisa yonke lento, uzogcina ngci ukwenza kanje uZwelakhe. Hambile-ke guys waya e-ofisini likaZwelakhe. Efika khona uZwelakhe usaphethwe i-stress sokuthi usanda ukuthola ukuthi akasiyena owakaMkhize. Uthe mengena nje uDumsane
ihamba kancane njengonwabu, iqala ibhinqa esho ukuthi uyazi ukuba yiphara akumane nje kube yinto manje umuntu alala avuka abe yiyona. Ngisho nabanye abamaphara namhlanje baqala kanje, baqala ngokushaya iy'ngane zabo kube yincane ngey'mpama nangey'bhakela, namhlanje bamaphara. Uyazi le nto oyenzile kumfowenu iyaswabisa wena mfana, umshaya kanjani umfowenu azitholele nje uzwelakhe. Siyabona mfana wami, ufuna ukutshela ukuthi kaMkhize ayenziwa leyo nto. Ngimdala ngimngaka ngikaze ngishaywe uyihlo ukhetho wakhe mina. Ukuthathaphi wena lokho? Lela la wena mfana, wena amadlozi kaMkhize akufulathele. Uyazibona kodwa ukuthi uflathelwe wena? Ngifuna wazi-ke mfana wami ukuthi ayikho into ezokulungela. Uze wena, uze kumina, inhloko yala ekhaya kaMkhize, uzoxolisa. Ngizithi ngithini kwena? Nangampela guys, shuthi amshaye lawo mazwi uzwelakhe ebona ngampela ukuthi konke kumabhekedwane. Mhlawumbe uzayitshela ukuthi ngampela konke lokhu kwenzeka ngoba uDumisani wamxosha phela enkampanini benendodana yakhe-ke umhlaba. Kodwa-ke babefanele ukuxosha emva kokuthi phela bentshontshe enkampanini. So ngicathi-ke le eyokuthi-ke izinto zibheke phansi phezulu-ke nozwelakhe angaloku acabanga uDumisani. uDumisani has nothing to do with it. Ikona nje ukuthi uma wakhe uMambokazi akabanga neqiniso kwasekuqaleni ngokuthi-ke uzalwa ngubani. Guys, namanje kusangathi iphupho ukuthi-ke uzwelakhe akazalwa kaMkhize, but anyway asikho-ke lapho-ke. Ufikile-ke uBahumi-ke naye ezoduduza phela, ufika nje uphethe isikhafu esibhalwe ukuthi becoming Mrs Mkhize asithengele udadewabo uDinina. Sesuka lapho-ke ekhombisa uzwelakhe wajabula, washona nokusho ukuthi uyena kuphela umuntu oyithemba lakhe lapha empilweni yakhe njengamanje. Asho-ke uBahumi ukuthi hayi bo, what about your family? Kahle kahle wena uyinsika yakaMkhize. Athi hhayi, ungitsheli ngomndeni wami, uwena umndeni wami, uwena Bahumi, ikusasa lami, uwena ozongipha izizukulwane. Hhayi-ke guys, sesuka lapho amnikeza ihagi enentukuthelo kanye nosizi phakathi. Wabona uBahumi ukuthi ngeke mani, khona ukushaya amanzi ngozwelakhe ekuyikona ukuthi okwamanje akakabi ready ukubhuda ukumtshela uBahumi ukuthi kona ngizokushada, kodwa-ke hhayi ngathi isibongo sakaMkhize kuyomele sithi hoxa kusona ngoba nami angisiyena wakaMkhize. Guys, kwaze kwamabheketwana. Ubuyelile-ke ekhaya uzwelakhe late nje, lapho uma wakhe behudula ethwehla amastebhisi, mithi inhla ewendini nansi imoto kazwelakhe, warivesa ugirl, wavala isicabha ngonyawo lonwabo, waqeda wancika kusona isicabha kubonakala ukuthi uva lokuthi aliphume ngomlomo, ebona ukuthi uzoyibhekela oba yindodana yakhe emva kokuthi iy'tholele yona ukuthi ayizalwa kaMkhize. Uzwelakhe-ke wenyuka amastebhisi waya ngakhona ekamereni likanina ephethe ipheshana leli elinama-result e-DNA. Uthe ngqongqongqo esicabheni, ishwabo wayikhuza ukuthi angqongqoze, kwathi akazivule nje straight angangqongqozi, waphinde wayikhuza ukuthi ish kukudelela lokho, but uyafisa ukumconfront unina, kuyikona ukuthi okwamanje akakawakha amagama angase amnike wona azofika athi gxi enhlizweni yakhe uMbokazi, phela ngokuthi umfihlele imfihlo engaka for all these years. Guys, ngampela how do you confront your mother about something like this, especially mayiphume kabuhlungu kanje, lapho bukade vele unaye imibuzo kodwa yilokhu iphikiswa, because uzwelakhe ubekade abuza athi mayazi kunobaba othe kumina kumele ngiye ekhaya kanti angikhona ekhaya. Hhayi lo mama ayishanele ngaphansi kwakhabhethi indaba, athi hayi bo ma, yazi kwenzeka ukuthi nokuthi, hhayi lo mama lo ayifihle ngaphansi kwakhabhethi indaba. Namhlanje kukhaphethi guys umbulekile izibi zonke ezivela obala, and uzwelakhe ubhodla umlilo njenge-dragon, ufuna kahle kahle ukuthola-ke impendulo kunina ukuthi why mom, why did you hide this information from me for all these years? Guys, asazi ukuthi uMambokazi kuzophendula thini, uzothi sizathu siphi guys, ukuthi aqhubeke nokuthi
arane ifa lakaMkhize, noma nje ukuthi wayesaba omakhelwane ukuthi uzohlambalazeka kuthiwa uney'ngane ey'vezandlebe, noma mhlampe nje beshawa amahloni ukuthi akamazi vele ukuthi ubaba kaZwelakhe ubani, since wayebhizi ugogo lo owayemgada phela emdayisela inqwaba yamadoda-ke esaseyingane efuna ukuthi-ke alale naye ukuze phela-ke kutholakale imali laphaya kuleliya khaya lakambokazi. So guys, sizothola kahle kahle ukuthi-ke isizathu sonke lesi sikhathi iminyaka eminingi kangaka uMambokazi ukuthi azaze afihle imfihlo engaka kahle kahle kwakuyisiphi. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobeleni besela mazwela kwababa ngomhla ka-31 July. Hhayi-ke guys, uZwelakhe ugcine-ke wavulile-ke ama-DNA test results, wathola ngempela ukuthi-ke akazalwa ukhetho wakhe Mkhize. Ukhale wayibhonqa phansi guys, ekhumbula amazwi wayo wakhuluma ngesikhathi-ke